Unenhlanhla umuntu omthandayo Shembe. Ongazenzisi. Unenhlanhla umuntu owathi uma efika la iphakameni. Ongazange ayithuka inhlamba. Ongazange azawaphimsamathe. Ongazange azebe lutho. Ongazange azasole lutho. Ongazange azafebe. Ongazange aze agwavume. Unenhlanhla umuntu wathi uma efike ephakameni. Wathi uma ukukhala insimbi waguqa wathandaza. Wathi uma kuthiwa hamba emsebenzini wayemsebenzini. Wathi uma kuthiwa yemgidini wayemgidini. Wathi uma kuthiwa hlabelela wahlabelela. Unenhlanhla umuntu onjalo Manazareth. Ongazange azamsola uShembe. Ongazange azamtsunukela uShembe. Wathi uma efika ekuphakameni. Wenza lokho okuthiwa akakwenza. Unenhlanhla kakhulu. Uma ungibuza ukuthi yini engiyithandayo emhlabeni. Ngifisa ukuba njengalowo muntu. Njengoba ngisho ngithi mhlawumbe nami uNkulunkulu uyabuya ngenze ngifane nani Manazareth. uShembe wafika la eMkhayidini ngo-14 ka-April. Wayeze emadokodweni. Wayeze enhlanganweni yamadokodo. Uma efika lapha ekhaya wayese ehambe ehombisa iziba lapha ezansi lapho wayezobhabhadisa khona. Uma ehombisa iziba lapha ezansi kwakukhona intombazana ayibiza. Uthi-ke mntanami hamba ungenzela itiye. Babekhona nje abantu bebaningi. Uyezwa na? Ma wenza itiye uthatha amanzi wafaka eketeleni ubeke emlilweni. Ma esebili ufaka inkambi ubusuthela amanzi abilayo etibhathini lapho uthele khona inkambi. Suvala, sufudumeza ubisi, suletha noshukela. Uyezwa na intombazana? Ngiyezwa baba. Ungakwenzi kokunye mntana. Yayisihamba lengane seyifika ayisilenza itiye. Mayisibuya nalo iletha uthi uShembe mntanami. Sulenzile itiye na? Yebo baba. Uzojabula yini mntanami? Ngajabula yini mntanami ngiliphuza leli tiye lakho? Intombazana yebo baba ngajabula. Ubuye uyaphinda futhi uthi mntanami ngajabula yini mangiliphuza leli tiye lakho na? Intombazana yebo baba ngajabula. Buya phinde kwesithathu mntanami ngiliphuze leli tiye lakho na baba ngajabula mawulu. Hayi siyalithela. Abantu bakhona nabefundisi bakhona nabavange akekho umuntu oshoyo ukuthi awu baba musu kuliphuza leli. Intombazana ithe iliphekile leli tiye. Base kuvela umfundisi wakho umlangeni esethi woza lapha mntana. Ngikuthume endaweni ukuthi yayisihambe intombazane. Itiye lilodwa.
asisho ukuthi wenza njani umlangeni, kodwa inkosi yaNedi yaliphuza itiye, yayisikhala ngesisi, wayesethi hawu kubuhlungu isisi. Lokho-ke mina sekuke kwangenza, ngezwa ngelinye ilanga sihleli nobaba endlini emhlophe ngo-1970 ngoSeptemba, wathi akubuhlungu ikhanda. Kanti leli khanda leli lokhu buhlungu kwalo kusho usize emhlabeni. Sengake ngakubona, angifisi ukukubona okwesibili. Bathi wathi efika la ekhaya wayelala ngesisi phansi lapha egcekeni. Wathi kwakuhlungu isisi, wayeselala enhlabathini, wathi cungu isisi. Wayibhonqa, uthe suka wayingena endlini. Akabanga uShembe abuye abe ngcono, wagula lokho. Kulelo tiye lentombi yasekuphakameni aliphuze phakathi kwabefundisi nabavangeli nebandla. Liphuze leli tiye mntanami na, liphuze baba. Wayesegula kuShembe, akubanga zinsuku ezinde, umbambile. Basebehlangana befundisi, sebethi hayi niyabona akaphili noma sithandaza na, akuhanje kuye enyangeni. Sebehamba benyangeni sebebuya nomuthi. Kunjani baba umphungo na? Yethi inkosi sendifuna ukungelapha na. Wayesebiza uhlale ekudeni, sethi Bhasopa kwakukhona ishumbu lakhe, wayefakelwa kulo idokwe okuyona nto wayesayiphula. Mbo Bhasopa leli ishumbu la, lento yangidabukisa amaNazaretha, khonto elikhulu. Ubaba uthe hamba emhlabeni, wayengasayidli inyama yasekuphakameni. Lento ngihlale njalo ngicabanga ukuthi yenziwa yini. Zonke lezi nyama ebeyihlaba noma impepho noma yini, ubaba bengasayidli inyama, bekuthi uma kuhlatshiwe athuma umuntu athi akamthengele esilaheni inyama. Kodwa ehleli nani baNazaretha. Leyo nto anoke nicabanga ukuthi kwenziwa yini inkosi zihambe emhlabeni ukudla okuphathwa yini ingasakudla. Wayesebamningi kuSathane la egcekeni. Bayilo wathi umfundisi wami usibanibani usezophatha, omnye umfundisi wami usibanibani uzawuphatha. Kuthe ngokuqhubeka kwey'nsuku kwakukhona umngoma la egcekeni egula. Wathi inkosi yayisithi ngithwalani ningise kumngoma, wayengasenamandla. Wayesefika sethi kunjani mngoma, sambe, ngesaba yini. Asambe. Wayesethi umngoma, hawu Nkosi yamakhosi, bengisathanda ukuphila. Kunjani insizwa sekuphakameni, asambe. Uthi uShembe ngangimbuza ngamabomu. Ngangimazi ukuthi naye uphakathi kwalokhu ukuthi angibulawe khona ezothola imali. Ngangimbuza ngamabomu, ngangiyibuzisa nje. Naye wayewazi lo mkhonto. Basebehlangana-ke abefundisi. Ngelinye ilanga basebethi ngoba akafi niyambona ukuthi lo muntu uzawuphila na.